Hey, Camakho mngani wami. Beseni. Hey, kuyaphileka kodwa. Kuyaphileka. Hayi, kuthiwa kudlula ngendlela indlu yakhiwe. Awu. Ake ngibamba bambe. IsiZulu sisho njalo impela. Ake ngibamba bambe lapho soshaye khona. Awubambe ndodana nawe lapho. Hey. Yikho ukushisa kwelanga. Hayi cha. Khona kukuningi mngani wami engikuzele la. Ngithi angizozwa nje kuwe mngani wami ukuthi ngabe izinto ihamba kanjani phakathi kwakho noSelina. Kwangathi-ke Ungayiphathi leyo. iyakushaqisa-ke manje le ndaba. Ungayiphathi leyo bhesini mngani wami. Kwenze njani? Hayi, izinto ayihambi kahle. Hey, Ayihambi kahle izinto neze. Singenza njani-ke esimene sikanje mngani wami? Hey. Ayi, uSelina ndoda akangifuni. Yikhona uthi phela ngibekezele ngiqhubeke ngigadle lapha ngiyinsizwa yakwethu. Kodwa nempela uyala, sengimzamile ikhawu eningi. Awu, uyala. Hhayi, ngikufisela inhlanhla mngani wami. Vele kuthiwa kulahlwa mbeleka ngakufela. Awu bhuti, Hhayi, amazwi aqina, amazwi anentshebe leyo. Hhayi, asibonge mngani wami. Awu, mngani wami wena ungakwethu wena. Awu bhuti, Ungakwethu wena. Hhayi. Cha, ngikufisela inhlanhla mngani wami. Awu, ngizohlala ethembeni nje mfethu. Kuthiwa phela ithemba libulali. Awu, Uhlezi uthembile nje. Kushiwo njalo impela. Ngizothemba-ke nami ukuthi ithemba ke liqale ngami ukubulala umuntu ngoba phela ithemba libulali. Kunjalo mngani wami. Hhayi cha, angakubambezeli ngoba hey umsebenzi usekho nyani impela. Hhayi. Ake nami Kulungile ngibe bhuti. endlela. Hawu, kulungile Hhayi, bhuti. ngikufisela okuhle. Ndlela nhle, ndlela nhle, sitsho esikhulu. Yebo bese. Ya. Selena qoma, awuqome ntombi, awuqome ntombi nkomoni ekhaya. Selena qoma, awuqome ntombi, awuqome ntombi nkomoni ekhaya. Awungafa ehlamba kanyoko, ngafa ehlamba kanyoko, awuqome ntombi nkomoni. Awuselina qoma, awuqome ntombi, qoma ntombi, inkomo iningi ekhaya. Awungafa enhlamba kanyoko, awungafa enhlamba kanyoko, awuqome mntakwethu, awuqome mntakwethu, awuqome mntakwethu, awuqome mntakwethu, qoma. Selina naqoma, oh lolo, awuqome mntakwethu. Ntokazi enhle. Sithandwa sami. Awulungile. Yazi ukuthi ngikuthanda kodwa. Ngikuthanda nami. Awu, ntokazi. Buka nje amehlo wakho. Ha! Mameshana. Ewu. Imhlolo yami, imhlolo kaMbatha. Kwenziwani wemfana? Wenzani la? Eh mfana wenzani? Uxolo baba. Uxolo uxolisa ukuthini? Wenzani la mfana? Wemfana ingane yami uyifunani la ingane yami? Awu, besisayixoxela nje. Lixoxe kuthini? Akukho kuthini. Awuzwe mfana. Eh? Awuzwe. Eh? Awuzwe. Malutho. Awuzwe. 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 Bamba. Bamba bamba. Solo yami. Hey futhi ingane. Hayi ngiya kuyo inkosi yami. Funa ngitshele. Ya ngiya kuyo funa ngitshele. Ha. Awu. Mpumalanga Sikothe. Uyaphila kodwa mama? Ngiyaphila Camagu, sengeza kwethu njalo. Hhayi, ngiyancenga ngiyancenga khona kufani. Yebo. Hawu. Bakithi. Yazi bengithi angize ngizokubona ukuthi ubaba akulimazanga yini ngalesi sikhathi sakushaya. Hawu, kwaba mhuzukwana nje wentokazi engatheni. Kodwa-ke sengiluleme ngumqemane manje. Hhayi ngcono. Awu manje ngishayelwe wena akunankinga. Hawu phela ngisho ukufa ngafa ngifele wena. Hawu ngithanda wayempela. Hawu. Ngikuthanda kangempela. Hawu ngiyakujabulela nami lokho. Hawu. Usho ukuthi nawe ungithanda kangempela. Uswale uzongibona nje. Yingakho phela ngifike ngazokubona because nawe umuntu omthandayo kumele umcheck-e ngaso sonke isikhathi ukuthi u-right yini, akukho lapho alimale khona, kumele imalile, kumele ngimnike izinto ey'fanele. Uma ulimala kakhulu bengizokuzamela namaphilisi noma umuthi uthi ukuphuza kancane ukuze ube ngcono. Ah, ungakhathazeki, ungakhathazeki, ungakhathazeki ntokazi. Ah, kuyaphola, kuyaphola, kuyalulameka. Asibonge ntokazi, asibonge ntokazi. Hhayi ngiyalubonga uthando lwakho onginika lona. La wenza umehluko empilweni yami. Kodwa-ke vele isigcino vele kuyogcina kuyithini, uthando lwethu luhamba phambili. Asethembe ubaba uma engavuma nje yonke into izohamba kahle. Hawu umuntu omdala uzoyithobisa inhliziyo, hawu hawu iy'nkomo phela yiningi la zigcwele isibaya. Zizongena nje emagcekeni wakini, abakikize abantu abadala. Ngiyajabula kuzalwa. Angilandele imbali wena. Hawu. Ngibongile mama. Ngiyakuthanda yeza mama. Ngiyakubona ngicabanga. Hawu, sibonge ntokazi. Hey nkosikazi. Baba. Ikhona into enginyanyise kabi la ngaphandle. Ngiyahamba lapha endleleni ngibona ingane yami uSelena ime nalo mfana kaZwane. Angifuni le nto le, angifuni nje. Angifuni ukuthi bamile bameleni laphana. Angifuni nje le ingane yami, angifuni nje iqoma, angifuni lutho. Ngifuna ingane ifunde le ngane. Ngibona nje inginyanyise kabi, ingiphathe senza ngikutshele ingiphathe kabi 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 kakhulu futhi eyi eyi eyi. Awu baba, yazi uma iqome ngapha kaZwane kukahle kabi ngoba iqome ey'nkomeni ey'ningi, kuney'nkomo ey'ningi kabi laphayana. Inkomo eningi eqeda kwenzani? Mina angifuni nje lutho, angifuni ingane yami, ngifuna ifunde iqede isikole. Baba mina ngingalotsholiwe. Oh, angeni lapho-ke ingane ayiqede isikole izoshintsha ikhale sihambe ngey'moti nathi ingane ifunde njengezinye iy'ngane iqede isikole ingane ishintshe ikhaya libe lihle. So Nawe that's uhambe it. nemoti, nawe uzohamba ngemoti. Sodayisa iy'nkomo sithenge Hhayi iy'moto sibe angizwa nje, kahle zizozalana angizwa. phela Hhayi zibe lutho yiningi. nkosikazi, angizwa nje Hhayi kahle mina lento. nami angike impela ngeke baba, ngeke Hhayi baba, angizwa nje. ucabangisise kahle Ingane baba. ayiqede isikole, ifunde ingane ibuye izoshintsha ikhaya. Lo maqobana angifuni nje, angifuni ukuzwa nje. Ucabangisisa phela baba. Hhayi, Ingane into phela le ngane engayicabanga. kufanele iqome Lo- iyotsholwe ifuna ukushada sibe nathi sibe nabantu bazosibungaza. Hhayi lutho, Emshadweni ngoba ayiqale wena iqede isikole. uhlulekile phela ukungilobola angithi. Uhlulekile ukungilobola wena angithi. Ingane kufanele ilotsholwe ishade. Hhayi kulungile kodwa ayiqale iqede isikole. Ingane izoshintsha ikhaya. Hey, hey, hey. Yokufunda isikole koze kube nini? Uyabona nkosikazi, ngifuna ungilalele mina. Ingane ayifunde iqede isikole. Ihambe iyofunda iye emanyuvesi, ibuye izoshintsha ikhaya. Nawe uhambe ngemoti, imoto ayifuni imoti. Sizoyibiza elobolweni. Hayi, Bazosithengela imoto. angifuni ukuyizwa nje. Lutho angifuni ukuyizwa, angifuni ukuyizwa impela lutho. Uyafana osuka lapho uSelina aqoma abafana badlale ngaye badlale ngaye angalotsholwa. Futhi lo mfana umtshele uma uthi uyamazi, umtshele angifuni nje lokho egcaluze ejwayele ukuzohamba la eduze. Hey umtshele angifuni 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 ingane yami ngifuna nje ingaphazamiseki ingane yami ingaphazamiseki. Camagu mfowethu. Ngithe angilule iy'nyawo ngizokubona ngoba eyi kunolunye usuku engathi ngidlulela nje ngendlela ngabona uMbatha hhayi uphakamise isikhwili ngabona ukuthi hhayi ukubambile impela ngompentshisi. Manje ngithi angizokubona ukuthi ngabe unjani mfowethu Camagu. Beseni mngani wami, awuzange ngani pho uzongilekelela? Yeyi bekungelula ukuthi ngingasondela. Loya Kanjani? baba uyisidlamlilo loya baba. Kwamina ngangibona nje ukuthi hey cha ngahle ngithola amachaphazelo-ke la. Hhayi kodwa-ke mngani wami ngiyaqonda, ngiyaqonda bhuti, ngiyaqonda ukuthi nawe awusabele impilo yakho. Impela. Angikubeki, angikubeki mabala mfowethu. Hhayi ngasempilweni ngi-right mfethu ngiyalulama njengoba ubona nje ngumqemane. Hhayi. Akukho okutheni. Kodwa mngani wami kungcono uvele ukhohlwe uSelina ngoba eyi uMbatha uzokukhipha umphefemulo ngendlu. Khohlwa, khohlwa, ngeke, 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 ngeke. Mngani wami Khohlwa. ngophuma umphefemulo uMbatha akazwile. No, angivumi. Mngani wami No, khohlwa uSelina uMbatha akazwile. Ngeke, ngeke, ngeke. UMbatha, uMbatha ozathambi. Mina ngeke mngani wami, ngeke ngikuselina mina mngani wami. Khohlwa, khohlwa. Hawu mngani wami. Khohlwa, yabo lapho. Sungaze ufele ehlane nje ngenxa yentombazane. Ungayi lapho bheseni mngani wami, khohlwa. Ngeke ngikuselina mina. Khohlwa. Ngeke. Mngani wami uMbatha uzokuqeda ngenduku. Hhayi uma uthi kumele uma uthi kumele angiqede kuzomele angiqede. Bheka mngani wami, mina ngisakujabulela ukuba kunye nawe. Akukwazi. Hhayi, ngoba usho njalo-ke mngani wami, ayikho nami into engingayenza. Kodwa-ke elempofana libhekwa muntu. Hhayi, hamba mngani wami hamba. Hhayi, Ngoba nawe Mngani wami- usukhuluma into engayitholi kahle. Mngani wami, Usuyabheda, kulungile. hamba hamba. Kulungile, mngani wami. Uyabheda manje mngani wami. Hamba. Hhayi, Hhayi. sonibona mngani. Ubuye usuyihluzile. Hhayi, kulungile. Khuluma into engayitholi kahle. Bheda wena hayi. Kancane ntokazi. Cha, ungaze ushiswe ilanga, ngicela sithi cezu kancane siye ethunzini. Igama nguBheseni. Mina ngiwuSelina. Yebo mntakwethu. Ubuhle bakho bungenza ngimamatheke. Kungathithi kade ngaqala ukukubona, kanti ngiyaqala nje osukwini ukukubona. Ngathi nginenyanga yonke ngikubonile. Cha, ubuhle bakho bungenza ngihluleke ukuy'bamba. Kufanele ngikuthathe uye emagcekeni asekhaya, uyovusa umuzi wakwethu. Yenza emagcekeni akini ngivusa kanjani umuzi? Ukuba khona kwakho nje emagcekeni asekhaya kuphithizela iy'ngane emagcekeni akwethu, ngiyabona ukuthi umuzi kababa ngabe usuvukile. Sana usungamukela, nanoma ngabe angiphethe lutho esandleni, ikusasa kalaziwa. Kusengenzeka sibe semshadweni omhlophe ceke njenge-ayisi. Oh ngiyakuzwa kodwa yazi amagama akho abeyangamnandi. Inhliziyo yami nje ngiyayizwa ngathi ithi ukubhakuza kancane nawe Hawu, usuzoyibonela. Mntakwethu. Usungithathile nje ngenxa yamagama akho. Kwathi angigiye. Awu suka nini madoda, wadla Bheseni kayi-one madoda, awavuka umuzi wakwethu. Sikhwibi! Awu ntokazi. Sengiqomile. Ubani? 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 Hayi mina unayisupport yami. Hayi bo. Hayi uhamba naye. Mina ngimfundile siyamthanda Ngiyayikhipha nje kimi. Sekukhona abathayimali. Sekukhona. Hawu sanibona wedadewethu. Yebo mnene, Ninjani? siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Ngizwile ukuthi uyangifuna. Impela mfowethu ngiyakufuna. Ya. Ngoba ngifuna ukuthi ungikhulumele nale ndoda yakwami le. Yebo. Ngoba ayifuni ukuthi ingane yami ithandane noCamagu. Okay. Manje uCamagu ngithanda ngoba kuney'nkomo ey'ningi. Yebo. Ngiyafuna ukuthi nathi sibe ney'nkomo. Yebo. Manje ngiyafisa ukuthi ungikhulumele naye. Yebo. Mhlambe nami sengakubonelela phela nami. Yebo. Ngikhiphe okuncane ngikunike uma evumile nje. Hawu impela ngibona ngathi kuyiphutha lelo mangase anqabe nengane ukuthi ayingaqomi lapho. Yebo. Ngoba thina sifuna iy'nkomo thina. Sisazokhuluma naye ukuthi cha siyazifuna le nkomo. Ngifuna 30 ey'nkomo. Yebo. Zonke lezo nkomo ngizifuna zikhokhe, khona la. zibe khona ukuthi nathi sibe abantu. Yebo. Sibe sibe ney'nkomo ey'ningi. Yebo. Sizokwazi phela ukushadisa nathi kungena abantu ekhaya lithi bazolilizela. Yebo. Ungangisiza mntakababa uma Hhayi. wenza njalo. Cha sisi ngiyakuvuma mina lokho. Yebo. Akukho nje engakuphika. Konke lokho-ke ngifuna kuqonde, akukho nje engakuphikisa khona, kodwa-ke sifuna ukuthi siqale sikhulume naye umkhwenyana. Yebo, khulumani naye impela. Ya, sizokhuluma naye impela umkhwenyana. Sifuna nje yonke into ilunge ngoba leza nkomo nami ngiyazifuna. Yebo. Yebo. Phela thina sifuna lapho kunenkomo, uthe sikuyoqoma lapho kungenankomo singatholi Yebo, lutho. singasatholi lutho. Ngiyabona. Ngake mfowethu, ngake sisi. Zwane. Yebo. Nginenkinga la baba. Ah, sebehloka baba. Nginenkinga la baba, nginenkinga kababa uMbatha. Yebo. Ubaba wale ntokazi engiyibonile phela le. Leyo ntokazi okuthiwa uSeline eyakhona lapha intokazi endala. Manje inkinga engibhekane nayo ukuthi ubaba lo uMbatha akangifuna lapha engihambe khona. Bekezela mntanami. Manje mina baba leya ntokazi ngiyayithanda, nginothando nje olunzulu, olubanzi, olujulile ngayo. Iy'nkomo zikhona lapha ndodana, iy'nkomo sizokwazi ukuthi iy'nkomo siyikhokhe ndodana. Ngajabula kakhulu, ngaba intokozo nje kakhulu. Phela umakoti lo kumele simenze angene lapha emagceni wakozwane, akhona phela ukuthi aphumuze umama. Umama usuyambona useyikhathalele nje, useyigugele. Iy'nkomo zikhona ndodana, sozikhipha iy'nkomo ndodana. We Camagu, kunini ngikulindile? Lwezi. Hey, sorry man yobe. Bengisabambezelekile ngenkomo zasekhaya lapha. Hayi, ngikuphathele naye umgosi. Wenze njani into? Hayi, sungixake wangichitha wangiqeda. Izana. Uselina phela suthathekile ubheseni umngani wakho. Uselina yena yedwa. Uselina uthathe umngani wakho ubheseni. Hayi ngimangalile shem. Hayi. Kahleni, kahleni bo. Hayi ngithi angikwazise ngoba shem le ndaba hayi ngeke nathi isididile singamantombazana hayi ngeke. Ubheseni umngani wami. Umngani wakho yena yedwa Ungihithe. ixoki, ixoki, ixoki akho. Welwezi awubaphambanisi kodwa laba. Lutho lutho yena yedwa lo mnyama impela ubheseni. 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 Ngiyakutshela nje, ngiyakutshela. Baqinisile mabathi ungabomthemba. Hayi ungaphindi, ungaphindi. Ngoba uthemba itsho uqobo lwakhe. Ungaphinde shem, ungaphindi. Hayi nyo. Nyoka number 1. Hayi bengimthembile ubheseni. Hayi ngiyakutshela. Ngithi umngani wami wokuqina. Kanti inyoka Ungaphindi uqobo lwakhe. uthembe umuntu, ungaphindi. Hayi ngeke. Hawu, manje suyaphi? Sawuxoxa naye. Ngobe ngithi ungumngani wami yonke le minyaka, wena kanti uyinyoka. Ngobe ngithi ungumngani wami yonke le minyaka, wena unamanga. Oh, angisafuni nokubonala eduze kwami, uhamba kwezinye inyoka. Oh, angisafuni nokubonala eduze kwami, uhamba kwezinye inyoka. Wena ugqoka isikhumba semvu, uqobo lwakho wimpisi. Izobethu lungile, baqamba amanga, abakwazi, abobuza kimi. Izobethu lungile, Ukudla makukhona kudinga abakwazi. Sikudla hawu mfowethu. Izindumane ngapha mfowethu. Hey uyaphila kodwa mngani wami. Hayi. Phele khona. Siphelile mntana. Awu sekwenzakaleni manje? Awu sekwenze njani mfowethu? Wena bheseni wena. Kwenze njani mfowethu? Ngenzeni? Kwenzakalani Ngenzeni? mntaka? Uyinyoka lo muntu. Kwenzakalani? Uyinyoka wena. Mfowethu ngenzeni? Uyinyoka wena Ngenzeni? bheseni wena. Uyazi ukuthi Selina wami, Ngenzeni? umenzo wakho. Hayi mfowethu ayikho leyo nto. Wena uyigazi lami wena. Uyigazi lami wena. Ngabe ngiyakusiza kodwa hayi. Ngayenza leyo nto. Wena Angisoze ngisho ngayenza leyo nto mfowethu. uyimpisi. Ngenzeni? Umbatha isikhumba semvu. Ngenzeni mfowethu? Umngani ongekho, Angenzanga umngani lutho. wamanga. Ayikho mfowethu leyo nto. Mfowethu ayikho leyo nto. Utheni wakithi? Wenze njani mfowethu? Wena bheseni wena. Wenze njani? Bengithi umngani wami. Utheni? Ngenzeni mngani wami? Kanti uyinyoka. Ngenzeni? Ungumfowethu. Awuthembekile wena. Ungumfowethu. Ungidla ithende. Kanjani? Ungidla ithende uhambele emuva. Angisoze. Uyazi uSelina owami. Angisoze Owami ngayenza leyo. uSelina. USelina wami. Uyamthatha wena umenzo wakho. Ngimenzeni? Ngihleze ngikuxoxela. Ngenzeni? Lenkinga engibhekana nazo. Awu mfowethu. Uma ngikhuluma nale Mfowethu, ngane. ayikho Wena mfowethu uthatha konke lokhu. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Usengumngani wami wena. Uyinyoka wena. Usengumngani wami. Kimi umbatha isikhumba senu. Usengumngani wami wena. Kanti ngale uyimpisi. Wakithi wena. Mfowethu ikhohlwa leyo nto. Asiyodla into umane sikhohlwe izinto eziningi. Indaba yami nawe mfethu ayisekho. Khohlwa izinto eziningi mfowethu. Ungakwethu wena, uyigazi lami. Ungumfowethu wena. Ngikwenzeni? Awakithi. Awusashayi namahewu kwiglasi eyodwa. Uqaphela abantu besimame. Seleni. Ayo ngiphoxile ntombi enhle. Ungiphoxile ntombi emhlophe. Uthi ngikuthanda kangaka Seleni. Wena uyangiphoxa, uthatha uthando lwami unika abafokazana. Kubo bonke Seleni abantu ubungangishiya ungishiye ngenxa yabo. Kodwa uBheseni. Hayi, lutho ntombi. Ungiphoxile. UBheseni ngikuthanda kangaka. Hayi. Ngidumele. Ngidumele. Kodwa ke inye into engikuthembisa yona. Iyodwa vo. Ukuthi kuyogcina mina. Kuyogcina mina. Ningajabula manje nipepenyeke noBheseni nijabule nife lapho enithanda khona. Nithi minikanye ihlathi ziva imlomo ivashele ihlathi nehlathi ivashele indlebe. Kodwa imina ozogcina. Sale kahle ntombi enhle. Nginenkinga nawe. Ubaba uMbatha angifuna lapho engihambe khona. Bekezela mntanami. Ubeke. Ndodana, iy'nkomo zikhona lapha ndodana, iy'nkomo sizokwazi ukuthi iy'nkomo siyikhokhe. Yebo. Aba bangajabula kakhulu ngaba into enhle leyo ngisize kakhulu. Lo ntokazi siyamdinga emagcekeni bazofundisa umama. Impela ndodana, impela iy'nkomo njengoba zikhona ndodana, iy'nkomo sozikhipha uMbatha lona angaqhubeke nje uMbatha uyithathe umntwana. Yebo. Sibonga. Insizwa. Hayi. Hayi kuyaleka le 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 nale kuhle kwezinqa zesidudla. Hey, insizwa ngicela usizo lwenu la. Nginenkinga. Shikiliswa intokazi. Ingishiyile intombi yami engiyithandayo. Manje nginecebo leplani la. Ukuthi uma ningangigculisa le ngoma ningivumise le ngoma niyinsizwa singakhona ukuthi sikhulume nayo le ntokazi ngengoma cause mina ngamagama sengihlulekile. Okay, weyinsizwa sizovuma sithi bengicela ubuye, bengicela ubuye phela mama, ngiyakhumbula amabhebeza, buya, bengicela ubuye phela mama. Ingoma phela leyo. Hamba. Bamba wethu, bopha wethu. Sasemnandi kanje. Wendalo. Yeah. Awuphuthume lapha ntombi. Ungilandele udadewenu. Khululeka. Ngizama ukuzomzwisa umucu. Awukhululeka uthokozwayo. Ngizobuya naye manje. Awuphuthume ntombi. Okay. Uma ngiphethe nina, ngiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Awu, washe qhamuka. Awu, yiyo le. Ngicela ubuye. Buya, bengicela ubuye phela mama. Ngicela ubuye. Buya, bengicela ubuye phela mama. Lalela abantu. Buya, buya, Lalela. buya, bengicela ubuye phela mama. Lalela abantu. Buya, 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 bengicela ubuye phela mama. Buya. Ungabe usayishaya lezandla ngizozishisa mina sengikhona. Ngizokunika uthando oludingayo. Lela nqabe nalo ngizokunika mina. Lalela ndalo. Mncane. Mncane kakhulu ukuthi ungathandana nami. Uzolithola ibhobhodleyane elizokuthanda, likunakekele njengoba ngithanda udadewenu. Mina amehlo yami abheka udadewenu, hayi wena. Akakufuni kodwa. Uzongifuna. Uyisithithithi somfana. Hamba ndalo. Uyayisola kusasa mntana umuntu. Uyangikhumbula ngelinye ilanga. Uyayisola kusasa dali wami. Ngiyabonga sithandwa sami ukuphuma kwakho ekhaya uze kule ndawo engikubizele kuyona. Hayi cha, uzobe usumunyunga nje. Ngiyabonga. Yebo. Kodwa-ke phela sithandwa sami, hayi cha, kwaze kwayisibusiso ukuba khona kwakho. Hayi Imali cha, manje usukhiphelani uzodla kamnandi. uplasela? Hayi ngoba ilanga liyashisa Hey sithandwa ngeke sami. ugqoke uright nje. Ilanga liyashisa sithandwa sami, ngiyashiselwa ngithi uyabona ngiyajuluka. Ngenxa yokuthi ngiyashiselwa nje kwaphela. Azikho izinto ey'ningi. Phela namhlanje lumhlophe kimi nawe. Imali senze njani manje? Awu sithandwa sami, phela kufanele siwuvuse umuzi kababa. Wasuqhaqha ibhandi. Kugijima iy'ngane emagcekeni akwethu. Oh ngoba uthona uyangithanda, bungithanda lento oyenza manje. Ufuna Sithandwa sami, silale mina nawe. Ngiyakuthanda sithandwa Ngeke ngikhongilela sami. nawe mina. Sithandwa sami ngiyakuthanda. Kanjena ngeke Ngiyakuthanda ngikhongilela Selina. nawe. Awukwazi Uma phela ufuna ukulala ukungishiya nami kanje. qala uyovela ekhaya uhambise iy'nkomo bese uyalala nami. Ngeke ngiphume nje kalula Awukwazi kanje. phela Angeke ukuthenga ngikhongilela nawe ingulube mina isesakeni. Bhetheni, ngeke. Hawu Selina, wase Ngeke usungishiya ngilale kanje. Sengize ngachatha pho. Ehhe, nembiza yami madoda engiyihlanganise kanzima kanjena. Ayi. Ayi akusena. Ayi. Qome ntombi. Qoma ntombi. Kukhona lento engiyizwa ngaphakathi, ngicabanga ukuthi ngisemathandweni. Luyini uthando? Kukhona lento engiyizwa ngaphakathi. Hello Camagu. Ngiyaphila. Ubani lo? Yimina baba. Eyi baba uSelina akekho ngale ekamerweni. Angimazi ukephi kodwa akekho. Ebusuku kangaka? Akekho baba. Akekho. Akekho. Oh, ngalesikhathi akekho. Akekho nje baba ngeze uzobuka akekho. Yami. Hayi, hayi, into engizoyenza ngizoyicupha ingane manje. Eh, ngizocupha la. Funa ukumbamba kahle mayibuya. Ya, ngizozwa ngenkomishi. Ya, ngifuna ukuzwa ngenkomishi mayibuya. Hawu ngikhathele nini. Oh. Oh. Hawu. Ngeke impela ngiyahlupha mina. Washa 2, washa 3. Washa 2, washa 3. Uphuma mana, uphuma. Uphuma. Ucabakho baba. Ucabakho uqeda ukwenza ngathi ulandele. Ngathi ngihambe ebusuku. Awuzwa ngathi ngihambe ebusuku. Eh? Ngathi ngihambe ebusuku. Baba. Wena solala ama-atha wena ulala ama-atha ulala ama-atha. Ngathi ngihambe ebusuku. Baba ngiyakuhlonipha impela. Ngiyakuhlonipha impela. Futhi, Kodwa ngiyamthanda ucabakho. Uzongitshela into amawuthandani? Ye, ngathi ngikuwe, ngathi ngikuwe. Uyazi, ngathi ngikuwe. Uyazi, ngathi ngikuwe. Eh, ngathi ngikuwe. Baba. Kwenze njani? Hey, ma, Uyayazi ingane iphuma. Sizobuye siyikhulume leyo ndaba. Asobe siyilungise baba. Uselungisa njalo. Awu uyayazi wena njalo mangikhuluma ingane njalo, uhlale njalo ingane uyifukamela. Njalo nje. Asambe siyolala soyilungisa leyo ndaba leyo ke. Iphumaphi yona? Ngitshela ukuthi uyazi iphumaphi. Ishilo nje ngithi kutshelile nje. Le ndaba yeni le, hey, Sabe ithi nje, siyolala, baba. nikhuluma umoya man nina. Hey. Nikhuluma umoya. Nikhuluma umoya. Wemfana kaZwane, Yebo. ngabe uyavuma ukuthi uyayithanda le ngane? Awu ngiyithanda ngempela mkhulu, ngiyithanda kakhulu. Angeke ngidlale ngaleyo nto mkhulu. Manje unazo iy'nkomo zokuthi ungase ulobole? Iy'nkomo ziningi kakhulu mkhulu, zigcwele isibazi zizaphumela nangempondo ngaphandle, ziningi kakhulu. Ngayilobola ngisho ukuyilobola le ngane. Hhayi-ke ngisazoya ngiyokhuluma noyise lapha. Yebo, hhayi ngingathokoza kakhulu, ngingathokoza. Ngisayomncenga ngazi noma uzovuma. Mangavumi-ke sizobona ukuthi senza njani. Ah, umuntu omdala ngathokoza kakhulu ngibonga hhayi uzobatshela ukuthi hhayi ilobolo likhona liyeza lingeza impela basho nje inani ley'nkomo abayifunayo bazoyithola. Iy'nkomo ziningi kakhulu. Yebo. Ashodi ngalutho ngasey'nkomeni mkhulu. Okay. Awu, sibongele umuntu omdala. Ngiyabonga mekunjalo-ke ngifuna ungajiki. Ntombazane. Yebo. Bengicela ungihlomisa iduku bokaCamagu. KwaCamagu akusena futhi ubheseni. Umzwile nje uselile uthe Camagu. Siyanini ntombi? Siyakusasa lokho kusayo. Hayi mina bengibona kungcono siye esigcawini sicele noCamagu afike nabakubo sicele nezinsizwa sishayene ingoma kube mnandi nje. Abanethuba ngicela bangiphelezele emcakeni emfuleni lapho esofesivale khona. Hayi kulungile-ke ntombi sokuphelezela. Sokuphelezela. Sike sakhuluma nodadewethu sizokhuluma la ngodaba olwamalobolo. Ikhona indodakazi lapha esiyibonile sasesibona ukuthi bakhona abazofika bazolobola kodwa bazoza ney'nkomo ezingama-30. Kulokho angazi noma wena uthini ngalokho. Ngoba manje indodakazi yakho ithandana noCamagu, ya uCamagu. Mina ngiyathemba ukuthi sizozwana ngalolu daba. Angiboni ukuthi unganqaba ngesimo sokuthi uzolokhu uziyinkomo nawe zizokusiza. Iqome kwaZwane. Yebo. Manje senihlela ukuthi ke ngiyakuzwa kodwa ngizwisisi kahle. Ngoba iqume kwaZwane manje senizocela mina ukuthi ngivume amalobolo. Ngoba manje siyathola ukuthi wena ungathi awufinyeleli kulolu daba, awuthandi ukuthi indodakazi yakho ingaphuma. Vele ngiyanqaba, angithandi. Mina ke ngiyakuncenga. Ngithi lokho ke ngicela ukuthi wehlise umoya ngoba ngiyafisa ukuthi Le ndodakazi sithole ukuphumelela kuyona. Ngicela uwehlise umoya. Yebo. Ya, nithe iy'nkomo zingaki? Mhlawumbe manibonisana. Oh, 30. Hhayi, makunjalo-ke. Hhayi, kulungile mazingamashumi 30. Ehhe, hhayi ngemukela. Uyakwemukela lokho? Ya, ngiyamane ukuthi niqinisile ngoba hey phela abantu hey kulezi nsuku bayakhuluma kungenzeki. 30. Kodwa nginethemba lokuthi kuzoba njalo. Hayi, siyathokoza kakhulu. Yebo. Othi mese nawe sezikhona ngoba phela siyazifuna le nkomo ukuthi zingakanani. Nawe zizokusiza ngoba awuqedanga ukulobola. Zokusiza ezizosala. Hayi kulungile. Ngibona ngathi kuhle makunjalo ke. Ehhe nami zokwazi ukungisiza njengoba nisho nina. Ngoba indodakazi yami nawe uyayibona ukuthi iphezulu. Ehhe ingane igolide langempela. Makuthi ziwu-30 hayi cha. Impela yikho lokho ngoba nathi siyibonile ukuthi iphezulu. Yikho kuphuma 30 yenkomo. Hawu number 1. Ndalo. Ndalo. Angifuni ingane ngiyibize kuzobe kathathu ingafiki ingasabeli. Awuye lapha usitholele umqombothi laphana. Hey nakho safa ukoma ilanga libalele. Phuthuma gijima ungabuyi lamathe lawa sashile esandleni sheshisa. Gijima. Wecama kuyaphila kodwa. Lwezi, ngiyaphila ntombi kunjani? Hhayi ngiyaphila nami. Bengithi angizokwazisa ukuthi utshele uMaqholo ukuthi ahlanganise iy'nsizwa sihlangane lapha esigcawini. Njengoba uSelina ubesitshelile ukuthi ufisa ukuthi ayohloma iduku kini. Manje ngeke sisakwazi ukwenza lokho sesizovele sihlangane esigcawini kuvunywe ingoma nje kube mnandi. Ima nje ntokazi, uthi uSelina utheni kuwena? Ubethe ucela ukuthi siyomhlomisa iduku ekhaya kini. Hawu. Wadla Camagu. Wadla mfana kaZwane. Hhayi, kulungile wentombi, kulungile ke ntombazane. Angithi ngizokwenza njalo. Ngizophuthuma kuyilo umfowethu uma aqhola umlenze ngiyombikela udaba oluhle kangaka. Hawu. Kuyoba kuhle uma uzophuthuma impela ukuze kuzoba yimpumelelo. Bakithi. Hhayi kulungile wentombi, angibonge ntombi. Hhayi, usuyosala kahle. Ah sibonge wentombi, usuyohamba kahle nawe. Ayi. Hloma iduku. Hayi. Unjani Camagu mfowethu? Ngiyaphila bhuti wena unjani? Ngiyaphila Camagu. Imali engekho impilo iningi. Ah bhuti hayi ncese. Hayi lokho wethu ngokwemali ukuthi dada kithi. Webhuti ufike uLwezi lapha ekhaya. ULwezi? ULwezi. Ezobika ukuthi bayintombi bahlele ukuthi bazohloma iduku kodwa ngeke bakwazi ukuthi bakwenzele ekhaya bazokwenzela esigcawini. Manje wena mfowethu kumele ngicele wena ukuthi uhlanganise iy'nsizwa esizoya nazo esigcawini. Yena uthi uzohlanganisa iy'ntombi. Oh ndoda yamadoda. Khululeka ndoda yamadoda. Ngizokuhlanganisela iy'nsizwa sizofika lapha esigcawini. Sizobungaza kanye nawe. Awu, kuyoba intokozo webhuti. Kuyoba intokozo ngathokoza kakhulu. Khululeka nsizwa. Uyihlanganise iy'nsizwa ndoda. Intombi lezo zalezinye iy'ntombi. Uselinamele wangikhetha kwabaningi. Usushilo bhuti. Awu. Ngikwenzele phansi. Bhuti. Kulungile mfowethu. Mntwana kwethu. Yebo maqhoqhole mfowethu. Ubusuzwile ukuthi sidingeka esigcawini emalangeni. Bengingakezwa ngabe kwenzakalani lapho? Tata madoda, uSelina uzoqoma uCamagu ngokusemthethweni. Hayibo, hayibo. Lokho kusho ukuthi lento yabo isigunyizwe nabantu abadala. Hayibo, hayibo. Yindaba ezinhle phela lezo. So nathi kuzomele sibe khona laphana. Soba khona. Awume ke maqhoqhole mntakababa. Ngabe uBheseni uyalwazi yini lolu daba? UBheseni ngicabanga ukuthi uzoba ngekho lowo muntu lapha. Hayi, kanjani ngoba phela lolu daba udaba oluhle futhi olusemthethweni okumele sihlangane sonke. Jonga, laba bantu bazimbani. Phela amaqhoqhole mntakababa akuyelwanga kuyoliwa lapha. Umcimbi wokubungaza umnandi wokujabula. Ngakho-ke ngizofika naye mathupha mina uBheseni. Ngiqhamuke naye azoyibonela. Unesiqiniseko nalento eshoyo? Themba mina. Ngizofika naye uBheseni emcimbini sizoshaya ingoma sibongise uChamago. Hayi ndoda amadoda, uma usho njalo izobonana. Themba mina, Ndlelanhle mntakababa. Nkosikazi. Ngiyabuya saxoxa nalo mfana kaZwane. Oh manje waphuma nezikhwili. Hayi isikhwili nje ngiyiphathele nje saxoxa siyokhuluma ezamadoda. Hayi. Hayi. Hayi khululeka nkosikazi. Ungalimazi ingane yomuntu wena. Hawu ngeke ngize ngimlimaze kodwa nje siyoxoxa. Phela indoda uma ihamba iphatha induku. Ehhe sisho njalo isizulu sale nkosikazi. Ya ngizokubona ngibuya nkosikazi. Yebo singalandeli nje. Ah khululeka nkosikazi siyoxoxa njengamadoda. Kaze ubaba uyomenzani uCamagu ngoba ephume nesagila nje la. Hhayi ngiyazizwa. Hey, wendalo. Wena awuphume endabeni zabantu abadala. Ufuna nendabeni zabantu abadala. Wena ndalo. Hamba manje ngasho izitsha. Suka la. Mama. Suka la. Mama. Hawu. Thanda iy'ndaba zabantu abadala. Ya lo mfana ngimlindile. Ufuna umthola kahle, akangazi kahle. Ngimlindile. Awu ngeke ngidlale iy'ngane. Ngimlindile impela. Ya. Hayi, woza, hayi woza ndoda. Woza sixoxe. Hayi amadoda iyaphela he. Hawu uyaphila mfana. Sikhona baba. Hayi mfana hayi. Le nto yakho ngiyayibona yale ngane. Le ngane ngiyabona impela ukuthi uyayithanda le ngane. Hhayi kulungile mfana. Uma nje uzoyiphatha kahle ingane yami. Ngempela baba. Ya uma uzoyiphatha kahle ingane yami, ngicela uyiphathe kahle. Oh, hey. Hey, wenzani? Ah, yo wena muntu omdala. Ya ngifuna nje uyiphathe kahle ingane yami. Uma uzoyiphatha kahle ingane yami mfana, hhayi. Mfana ngoba ngifuna indaba zamalobola, hhayi ukudlala ingane zami. Nami ngidlala ngey'ngane, ngidlale ngey'ngane. Ya, ngifuna uyiphathe kahle ingane yami. Ngiyathembisa baba, ngeke ngidlale ngengane yakho. Ngifuna ukwenza ngendlela e-right, eqondile, ukhulume nabantu abadala ekhaya. Ehhe, ukhulume nabantu abadala emakhaya, ngifuna umkhongi. Wenze nje ngendlela eqondile, abakhongi ibona sebasifica lapha. Ya, hey Selina! Selina! Ya, zingane zami. Ya. Hayi kulungile lo mfana kaZwana lo. Nguyena lo? Yebo baba nguyena. Nguye lo? Yini ngathi uyadideka nje, ukhona yini omunye? Hayi nguyena yedwa. Oh, akube uye ke lo ngoba ngimbona nje na nguye. Now into engiyicelayo ke ngicela ukuthi niphathane kahle. Sezwana ehe kube into eqondile. Lona uzohamba afika akhulume nabantu abadala ekhaya. Abantu abadala thumela abantu abadala thumela umkhongi beze lapha kimi ekhaya. Ngicela uyiphathe kahle ke uhlale ngentombi eh. Uhlale ngentombi. Ngike ngezwe nje ingane yami ukuthi iyahlukumezeka. Ngizokunika lesikhwili lesi. Ya uyiphathe kahle ingane yami. Ya. Ha, hey phambi kwami. Ubaba yini? Hey. Hey nizokwenza lezi zinto zako TV la. Eh? Yobe muntu omdala yobe ayidlishi yena. Hayi, hey ningaphinde nenze lento lena, eh? Ya, lokhu uzokwenza mase nikuhambe kahle ngendlela, ushade, uqondise kahle yonke into. Yobe muntu omdala. Ya. He kukhehlwe. Ya, ungaphinde uyenze le nto le. Ay, usezola. Usezola, ay, usezola. Salala, salala, salala. Salala, salala, salala. Ay, usezola. Usezola, ay, usezola. Salala, salala, salala. Salala, salala, salala. Ay, usezola. Usezola, ay, usezola. Salala, salala, salala. Salala, salala, salala. Ay, usezola. Usezola, ay, usezola. Thanana, thanana, thanana. Thanana, thanana, thanana. Ay, usezola. Usezola, hayi usezola. Thanana, thanana, thanana. Usezola. Thanana, thanana, Hayi usezola. Ay, usezola. Usezola, hayi usezola. Thanana, thanana, thanana. Usezola. Thanana, thanana, Hayi usezola. Ay, usezola. Usezola, hayi usezola. Wena xoki. Wena xoki uxoki wena. Ufunani? Ufunani? Wena ngasho ukuthi angifuni ukuphinda ngibone. Ufunani? Uyixoki wena. Uyinyoka. Lalela mfowethu. Awunomsingi Kahle mntakababa, kahle. Uyinyoka lo muntu. Asizange ngethu qhamaka. Sizovuma ingoma qhamaka. Wena uyimpisi eyibhatha isikhumba semvu wena. Sizovuma ingoma qhamaka. Ungayivuma wena ingoma hayi lo. Yabona bhese mfana wami. Yabona bhese mfana wami. Bhese ngizokubulala bhese. Ngizokubulala bhese ngezwa. Ngiyeke ngibulala lo muntu manje. Angifuna ukubona wena. Hayi insizwa le. Hayi. Ngilekelele, ngilekelele, ngilekelele. Yo yami yangishaya. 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 Ngilekelele, ngilekelele. Angisakwazi ukumama Ngibone usakwazi ukuma. Angisakwazi ukumama Ngibone. Ngithi enonina enhle, angisakwazi umama thembeka ngibone. Namhlanje sihlangene la. Sihlangene ngoCamagu noSelina. USelina uzovuma ngokusemthethweni ukuthi uyamthatha uCamagu. Bengingathanda ukuthi uSelina aphakanyiswe uma wakhe noma ubaba wakhe, kahle kahle umzali wakhe, ukuze lento ibe impumelelo. Ilenje mnyama iyahlupha lenje, ilenje mnyama iyahlupha lenje, ilenje mnyama iyahlupha lenje, ilenje mnyama iyahlupha lenje. Uselina uma yebona uCama uvela tatazele, uvela tatazele, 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 uma yebona uCama uma yebona uCama. Icamagu nje akakufanele neze noSelina. Icamagu kufanele mina. Khohlaba wentombo. Khohlaba wentombo. USelina uthi ubiza uCamagu. Wena nje akufanele neze neze. Umntana umuntu kufanele uCamagu. Hamba hamba hamba. Thabiya mntakwethu. Hamba izinto ekhaya. Thabiya. Thabiya. Kade Thabiya. Ngikhona mntakwethu. Thabiya. Awukahle Bheseni akaphakwa. Ngikhona Thabiya. Ukhona nani? Ngiyakuthanda Thabiya. Awukahle Bheseni. Hayibo Bheseni nto. Hayi akusenani sekolunga. Hayi sekolunga ngokuzayo. Wena Bheseni wena, angifuni ukukubona uma sesemfuleni nensizwa nentombi. Siyezwana? Kuyoba kuhle. Selina. Lwezi becela uzongiluka ngenza ukuthi uma ngiyemfuleni Ngicamagu abone ngimuhle mntama. Hayi kulungile ngizokulunga. Konje ufuna umqhino kanjani? Benganguluka eqaleni ngifuna ukubuyisele yona lo muhle nje impela. Hayi okay vele wawukufanele. Enonina Intandane enhle enonina angithi enonina intandane enhle enonina angisakwazi ukumama Hleka ngibone usakwazi ukumama angithi enonina intandane enhle enonina angithi enonina wa intandane enhle enonina angisakwazi ukumama Hleka ngibone usakwazi ukumama angisakwazi ukumama Hleka ngibone. Usakwazi ukumama. Angithi enonina. Intandane enhle. Enonina. Angithi enonina. Intandane enhle. Enonina. Usakwazi ukumama. Bheka ngibone usakwazi ukumama. Bheka ngibone usakwazi ukumama. Intandane Oh baba no mama wami ake ngiyekele oh mina ngiyamthanda ngiyamthanda ngayikhethe baba no mama wami ake ngiyekele oh mina ngiyamthanda. Baba no mama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda. Bazali bami ningixolele nama ngizenzi nami ngilawula inhliziyo lesi siginci ngidansele sona. Baba nomama wami njengoba nani nangizala nibabili cela ningipheni ithuba nama wami umuzi ngisakhele wona. Engakusho ngimthandile kulo mzuzwana ngimazile nhliziyo yami ithathile nhliziyo yami isikhulumile. Umathandana wami lona, umathandana wami lona, umathandana wami.